Sicela ukuthi inamba isenze ukusonga 9 ekseni wa 5 ntambama nakhona yiba umuntu ngumlandeli le channel. Uma ungayena umlandeli le channel ungayisebenzisa inamba iyekele. Inamba isenze kuphela kuma calls unga-WhatsApp ungawasebenzisa ama SMSs. Kwenza ukuthi kube lula. Uma ufona ungangibuza igama. Njengoba abantu beqhubeka bengibuza igama, fonele nje ungibuza igama. Sibheka la uMarine uthi uphupha unikezwa umuthi icash ongalazi baba. Marine uyabingelela uyacela awungeke ungene ukuthi ukuphupha unikezwa ilo umuthi ke but you are expecting ukuthi umuntu akuphendule. It doesn't work like that, guys. Singabantu sama feelings, sinama emotions, siyacasuka njengoba nawo ucasuka, sinento esiyinyanyayo, sinento esiyithandayo. So make sure ukuthi when you approach umuntu approach ngendlela nawe ungafuna ukuthi uma umuntu approach ngayo, yabo. So ukunikeza umuthi ungaphupha unikezwa umuthi amakhambi hlobo kushi izinto ezihlukahlukene. Into yokuqala singathi ngokujwayelekile uma uphupha umuthi kuwuphawu esingathatha njengolusho uma unikwa lo muthi, ngoba kungasho inhlanhla nempumelelo namandla nokuthi mhlawumbe isimo sakho noma esomunye umuntu oseduze nawe sizokuba ngcono. 2 ngokwesintu uma uphupha umuthi kuwuphawu hle kakhulu uma unikwa lo muthi. Lungasho ukuthi ngenzeka unobizo nesiphiwo sokwelapha futhi ukhonjiswa ikhambi noma induku okumele uyisebenzise esikhathini esizayo. Ukuthi kungenzeka uphuphe imithi noma umuthi ngoba vele unalobizo nalamandla ukuthi nafuna uhamba ube umuntu oyokwelapha ngelinye ilanga ngamakhambi. uJeremiah 8:22 ibhalisamu alikho kwaGiliyadi na? Inyanga yikho lapho na? Pho ayipheliswa ngani impilo yendodakazi? Ayipheliswa ngani impilo yendodakazi yabantu bami na? Kanti number 3, esikhathini esiningi uma uphupha umuthi kuba uphawu hluma unikwa ngoba liyasho ukuthi ukhonjiswa ikhambi elizokusiza ukuthi usinde noma ululama uma nguthi uba nje ukugula njengamanje. Usho ukuthi kuyenzeka uphupha unikeza umuthi ngoba uyagula, so ukhonjiswa ukuthi nanku umuntu ozokusiza noma unenkinga utshengisa ukuthi nawo umuntu ozokusiza kuleyo nkinga yakho, yabona. So Jeremiah 46:11 ithi khuphukela kwaGiliyadi uthathe ibhalisamu wena ntombi indodakazi yaseGibhithe ulisebenzisela ize imithi eminingi ukuphuluka akukho kuwe. Kanti number 4 futhi uma uphupha umuthi yabo uPaul hluma unikwa osuke likhomba ukuthi empeleni uthole lowo muthi usebenzise uzophila mawugula, noma uthole lo muthi loyo uma unenkinga zizophela yoqedwe lezo nkinga lezo. uIsaiah 38:21 uIsaiah wathi ke mabathathe isigaxa samakhiwane basibeke ethumbeni uyakusinda. Kanti amakhosi esibili chapter 20:7 wathi uIsaiah lana isigaxa samakhiwane basilanda basibeka ethumbeni asinda. So number 5 yenzeka futhi kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuba uPaul hluma wonikwa osuke likhomba ukuthi kukhona umuntu ogulayo. Uma kukhona umuntu ogulayo uzosinda, ikakhulukazi uma ungamsiza ngalowo muthi loyo ngemva kokubambeka mhlawumbe isikhathi eside. uJeremiah 51:8 ibabele seliwile ngokuzuma ulachithwa, hewulani ngalo nithathele ubuhlungu balo ibhalisamu mhlawumbe liyawuphiliswa. Kanti number 6 kuyenzeka futhi uma uphupha umuthi kuba uphawu olubu mawunikwa olushukile isikhwama esibi nesingcolile yidlozi elingahlambulukile uma ngulo muthi abakunika wona umuthi wokubulala, umuthi wokuthakatha, yabona. Futhi yakhomba ukuthi kunedlozi elibi wena likunika isikhwama esibi mawukuphezulu.